Incithabuchopho zakithi zazithi mazibuka ngenkathi kuntulikazi. Izwe lapho okanye umkhulu womkhulu wayekade lungiselela ukuqala kabusha ukuqala unyaka. Nobani uzokhumbula ukuthi uma kukhona into enhle ezokwenzeka kubo kuke kushanelwa amagceke kuze kuhlanzeke kube kuhle. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe sikwinyanga yesibili yokuqala konyaka ngokwesintu nangokwasendulo okuyinyanga kaMandulo. Ngesikhathi sendulo bafowethu lenyanga esikuyona kwakade kuyinyanga yesibili yokuqala konyaka. Ngesikhathi sendulo bafowethu unyaka wawungaqali kumasingana kodwa ngesikhathi sendulo unyaka woqala ngoNcwaba. Lenyanga esisuka kuyona iyona nyanga yokuqala konyaka ngokwesintu sethu nangokwasendulo. Bese kuzothi lenyanga le kaMandulo kwakuyiyona nyanga yesibili. Unyaka bafowethu wawuqala ngokuthi kubonakala ukuthi izwe nanti selincwaba selilihle ngamafuphi. Yilapho kunyaka lo oqala khona. Incithabuchopho zakithi zazithi mazibuka ngenkathi kuntulikazi. Izwe lapho okanye umkhulu womkhulu wayekade lungiselela ukuqala kabusha ukuqala unyaka. Nobani uzokhumbula ukuthi uma kukhona into enhle ezokwenzeka kubo kuke kushanelwa amagceke kuze kuhlanzeke kube kuhle. Kanjalo nonyaka ke bafowethu incithabuchopho zakithi inqaphele ezaziqaphela ukwenzeka kwezinto nokuguquka kwezinto zazibuka lokho ukuthi njengoba sekuyinyanga kaNtulikazi okuyiyona nyanga ke yokuphetha unyaka wethu. Umhlaba ke lapho kusuke ke usuzihlanza uzokhumbula ukuthi ngemuva kwenyanga kaNtulikazi kusuke kukhona inyanga kaNhlangulana la izihlahla zihlangula khona amaqabunga azo ehlala phansi okugcina sekwenza ukuthi ke manje umhlaba wethu ungcoliseke. Kodwa ngenyanga kaNtulikazi kube sekufika umoya uzoshanela konke lokho usulungiselela ukuthi ke manje na kuzoqala kabusha unyaka omusha. Nebala ke kwakuthi kuma ke sekushaneliwe ke lapho wafika lo moya washanela yonke into wasusa amaqabunga ezihlahla. Izwe ke lapho ke bafowethu naniqala lapho nilibone selincwaba lilihle. Yilapho ke la kwaqala khona unyaka. Kuthi makuphela leyo nyanga kaNcwaba bese manje baqala abantu bacabange endulo okanye emandulo ukuthi babe kade benzani. Bagcine sebezwa nezinyoni lapha nazisho zithi phezukomkhono. Sekuyalinywa njengamanje. Babe leyo nyanga sebeyetha ke bafowethu yona le esikuyona okuyinyanga yamagugu okuyinyanga yesibili ngokwesintu sethu. Inyanga kaMandulo ngoba abantu basendulo yilabo becabanga khona endulo ukuthi yizini izinto ababekade bezenza bese nabo benze lokho. Kukhala inyoni ithi phezukomkhono balime njalo njalo. Uzofakaza ukuthi ngakini kumanje bazoqala balime. Wonke umuntu otshalayo nosatshala kule nyanga le kaMandulo uzoqala lime. Angingageqi bafowethu amagula. Uma ufisa ukwazi kabanzi ngomlando wenyanga zonyaka zitholela incwadi lesihloko sithi Sithin Isintu. Iyona ezokwazi ukuthi ikuthathe ikubeke ikucacisele ukuthi unyaka wakade uqala kuphi ugcina kuphi ngasiphi isizathu nenyanga nazo kwakheka kwazo zakheka kanjani. Isikhona ke bafowethu nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe eyisikhuthaza amazwi sabantu abasha. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nizitholele zona zonke le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useThekwini lapha ku West Street, uma useMaritzburg itholakala lapha ku Long Market. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona ngeposi zifike kuwena qathatha. Siyacela ke bafowethu niqhubeke nisubscribe la kwi channel yethu Impunga Yesintu TV. Kuningi kakhulu bafowethu esizokufaka, mningi imfanekiso eqoshiwe esizoyifaka khona la kwi channel yethu Impunga Yesintu TV. Ake sithi ke nje impunga. Wayengibeke ngalona mingi ngibeke yami mahlombe. Wayengibeke ngalona mingi ngibeke yami mahlombe.
Bayengibeka ikhalo yami emahlombe. Kwafika inyoni Yahlala phezu kwethu. Kwafika inyoni Yahlala phezu kwethu.